Nabihlangu simaqapha sinamanxeba sakudla ivuna siyakhuleka ninabendloveni batha libumbeni ihora lesikhombisa kusihlwa nazi indaba wena woza nendlebe mina ngizoza nendaba angihlale kuzona ithondo. You bomb a hospital and you say you are looking for Hamas, but you are killing innocent children. There is nothing wrong Hamas did. Umholi we-EFF uJulius Malema uthi ayingabekwa amabali iHamas ngokuhlasela kwaYezweni Israel. Iqembu libhekishe ngaphandle kwehhovisi lenxusa lakwa-Israel ePitoli namhlanje. Why did you proceed in taking down the statement from a person who had been kept in an unlawful detention? Imantshi uVivian Cronje uphothulile namhlanje ubufakazi bakhe enkantolo ephakeme ePitoli udabeni lwecala lokubulawa kaSenzo Meyiwa. Ufakazi omusha wecala uColonel Nkosikhona Hadebe uyena okuguqe inkantolo ntambama namhlanje esethula obakhe ubufakazi obebugqule kumsolwa wokuqala wecala umuzi Sibiya kanye nokukhomba kwakhe kuyiyona ndawo okwenzeka kuyona isigameko. I think they can be able to control their mindset going into the game. And how do they regulate? Because naturally, finals have different levels of emotions. Udokotela wezengqondo kwezemidlalo uKoketso Tsebe uthi amabhokobhoko akulungele ukuba ekhale emuke nendebe yomhlaba yize lemidlalo emibili ayidlale ekugcineni ibukeke njengemidlalo ebikhathaza kakhulu ngokwengqondo. Umholi we-EFF uJulius Malema uthi ayingabekwa amabala iHamas ngokuhlasela kwayo ezweni lakwa-Israel ekuqaleni kwalenyanga ephezulu. Lokho kusho ngesikhathi i-EFF ibhikisha ngaphandle kwehhovisi lenxusa lakwa-Israel ePitoli namhlanje. Free! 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 Iqembu eliholwa nguJulius Malema nalo lizwakalisa ukukhala kwalo mayelana nodaba lwempi phakathi kwePalestina nezwe lakwa-Israel. I-EFF ithi imi nePalestina kumnyama kubomvu ingakho nje ibisi ibhekishela ehhovisi lenxusa lakwa-Israel kuyozwakalisa engahambisani nakho. In the West Bank, they are very worried because we don't know what's coming. We don't know what's coming. They invade the West Bank every day. They arrest people every day. They talk about their 200 hostages. We have 6,000 hostages in their prisons. Amalungu e-EFF aphume ngobuningi kanti ebengahambi kodwa ebehambisana namalungu ezinye inhlangano. What I have a problem with is the African National Congress that had a march on Friday, but they talk with a split tongue. They talk from both sides of their mouths. Umalema uthi sekuyisikhathi sokutela kuleli kanye namanye amazwe asezwenikazi Afrika avale amahhovisi enxusa lakwa-Israel. You bomb a hospital and you say you are looking for Hamas, but you are killing innocent children. There is nothing wrong Hamas did. Umholi we-EFF uphinde waveza okufanele kwenziwe esinye seyitolo kuleli. Comrades, Woolworths has got a responsibility by end of this month to remove every product on their shelves that comes from Israel. Leli qembu lithi lizomemezela isinyathelo salo esilandelayo maduze nje ukuze liqinisekise ukuthi limi kuphi odabeni lwePalestina nezwe lakwa-Israel. Imantshi uVivian Cronje uphothulile namhlanje ubufakazi bakhe enkantolo ephakeme ePitoli odabeni lwecala lokubulawa kukaSenzo Meyiwa. Ufakazi omusha kuleli cala uColonel Nkosikhona Hadebe uyena okuguqe inkantolo ntambama namhlanje esethula obakhe ubufakazi obebugxile kumsolwa wokuqala wecala umuzi Sibiya kanye nokukhomba kwakhe okuyiyona ndawo okwenzeka kuyona isigameko kanti uHadebe ukuphikileke ukuthi umuzi Sibiya washaywa amaphoyisa ukuze akhombe indawo okwenzeka kuyona isigameko. U-Advocate uZandile Mshololo ubefuna impendulo kufakazi wombuso imantshi uVivian Cronje ngokuthi kungani ehluleka ukuthatha inyathelo emva kokuthi umsolwa ubongantanzi kwase kuphele izinsuku ezisishiyagalombili egcinwe esitokisini engavili nasenkantolo nokuyisenzo leso esishayisana nomthetho. Why did you proceed in taking down the statement from a person who had been kept in an unlawful detention? He was represented at that stage. He wanted to, it was from him, he's the one who showed that desire
to speak or to say something at a time. Eqhubekeni kwesigcawu secala emva kwezikhathi zamadina kube sekubizwa ufakazi omusha iphoyisa uNkosikhona Hadebe okunguyena owayeqhuba umsola wokuqala umuzi Sibiya ukuze ayokhomba indawo yesigameko. Ummeli womsola ubefuna inkantolo ibe nolwazi ngokuthi uSibiya waqale wathwala kanzima ngesandla esiqinile solaka lwamaphoyisa ukuze ayokhomba indawo yesehlakalo. Accused person was transported from Valeria to Fosloras police station, to Fosloras, where he was assaulted, he was tortured, and the nature of the assault was choked with a plastic bag in his face. Will you comment on that? My Lord, I don't have any comment on that, but I believe that he would have reported that to me. Icala liyaqhubeka kusasa. Inkantolo ephakeme eMgungundlovu KwaZulu-Natal igwebe owesilisa owabulala abesifazana ababili asebekhulile eMgababa eningizimu yeTheku kanti ugwetshwa odile kajele ababili kanye neminyaka emithathu ngaphezulu. Uthokozani Mhlongo ulahlwe amacala amabili okubulala kanye necala lokweba. Umhlongo wabulala uMonica Xulu oneminyaka engama-91 kanye noZanele Mbuso yena oneminyaka engama-62 ubudala. Inkantolo enkulu lapha ke eMgungundlovu ngomahluleli kwayo namhlanje ubese khipha ke nasi isinqumo ke umahluleli ke lo unompumelelo Hadebe. In respect of count 1 you are sentenced to life imprisonment. In respect of count 2 you are sentenced to life imprisonment. In respect of count 3 you are sentenced to 3 years imprisonment. It is further ordered that the sentences in count 2 and 3 will run concurrently with the sentence in count 1. Libe selimshonela kanjalo ke Mhlongo kanti imndeni yabagilwa bathi banelisekile ngezathu kanjalo futhi ezibekiwe zokuthi ke kungani anikwe isigwebo esifana nalezi kodwa abangagculisekile ngakho izathu okuyizona ebekwe phambili uMhlongo ukuthi ubabulaleleni lawo othandiweyo bawo. Ngokubuka kwami mina nje saniselekile ngoba imibuzo besinayo namhlanje iphendulekile ngokuthi asichazele ukuthi isimo kwenzeka kanjani and kwenzeka kuphi. Imndeni ke nje futhi abagilwa ithi kene izoqhubeka nemisebenzi kagogo uXulu ngokuthi iqinisekise ukuthi inkulisa yabo iyaqhubeka nokusebenza endaweni yaseMgababa. Lo mbiko uhlanganiso ubaba la uJaphani Mathibula kanjalo nomnumzane uVusi Khumalo eMgungundlovu. Kushona abantu abayisithupha ngemva kwemvula enamandla ehambisana nokuduma kwezulu kanye nomoya obegasele esifundazweni KwaZulu-Natal kule mpelasonto edlule. Abantu abayisihlanu kulaba yingane eneminyaka engaphansi kwe-18 ubudala. Izakhamuzi zakule ndawo zisashaqekile ezikubonile. Imvula nesivunguvungu esinamandla kushiya umonakalo omkhulu. Zibalelwe 20 izikole ezidicileleke phansi esifundazweni. Imndeni eminingi isale dengwane. Lo mndeni ulahlekelwe umzukulu wawo obeneminyaka emithathu ubudala. Usiyethemba Mbokazi ushone ngesikhathi umuzwa wakubo udilikela phezulu kwakhe. Yize umama wakhe esindile naye ulimele kanzima. Lahlekelwe yikho konke nje nganamo obekukhona ngoba nibona nje. Wardrobe, umbhede, ama-fridge awu2 konke nje bekukhona izitsha komishi kufile nje konke sele nje njena nje anginalutho nje. Amakhaya ezinye izakhamuzi nawo acekeleke phansi. Izakhamuzi zisabala izindleko ekumele zibhekane nazo. Akivele yawa yaphela ke lebila neinkukhu ifile zo10 lapha emgodini asikakayilahla nakuyilahla. Uyona monakalo wenzana indle kugcwele umso ingathini nje wardrobe bamanzi osofa bamanzi imbhede nansi imanzi. Uhulumeni wesifundazwe uthi amathimba awo akhona emphakathini ahlola umonakalo. Yonke ke lemndeni ihanjelwe iminyango ehlukahlukene ukuthi sinikeze usizo
sizakala ngokwengqondo kanye futhi nangokusizakala okufana nokuthi kulungiswe izindlu kuklinwe nasendlini ngoba eminingi imizi njengalo sikuyona nje ugogo akanawo amandla ukuthi aziklinele endlini. Uhulumeni uthi izikole ezikhahlamezekile zizobekwa eqhulwini. uDube Ncube uthi uhulumeni uzoyilekelela nemndeni ngokungcwaba izisulu. Sisathi qoyitolo kanti uma besibuya sizophathela udaba olutheni. These plans that have been put into motions are beginning to bear fruit. I did indicate some time back when we were experiencing heightened levels of load shedding stage 6. Ongqongqoshe zogesi uthi sezikhona inkomba zokuthi bazoyinqoba impi yenkinga yokucisha kogesi ezweni. Mbukele lolo daba lungezinye zendaba esobe siyiphethe uma besibuye itolo. Siyabuya. Bukela sikubingelelo sikwamukele uma ngabe usanda kungena utabeni oluphambili besibike ukuthi umholi we-EFF uJulius Malema uthi ayingabe kwamabala eHamas ngokuhlasela kwayo ezweni lakwa-Israel. Iqembu libhikishe ngaphandle kwehhovisi lenxusa lakwa-Israel ePitoli namhlanje. Bukela sikhumbuzo ukuthi lezi ndaba ikhona ku-YouTube na ku-SABC Plus. Wena okumele ukwenze ngena kuyona uyigcine ngamagama athi SABC Izindaba na kanjani lezi ndaba uzoyithola njengoba zinjalo. Ongqongqoshe wezogesi kulelizwe uthi sezikhona inkomba zokuthi bazoyinqoba impi yenkinga yokucisha kogesi kulelizwe. Ubekhuluma esithangamini sakhe samasonto onke sokubika ngalokho sekwenziwe ihhovisi lakhe maqondana nokulethwa kozinzo kwezamandla kanye nenkinga yogesi iningizimu Afrika ebhekene nayo. Ungqongqoshe Ramaphosa udalule ukuthi umthamo wamandla ogesi usuqalile ukukhombisa uzinzo oluzokwazi ukugcina amandla isikhathi eside. Kungakho nje einsukwini ezimbalwa ezedlule izwe lingazange libe nezigaba zokucishwa kogesi okuhleliwe. These plans that have been put into motions are beginning to bear fruit. I did indicate some time back when we were experiencing heightened levels of load shedding stage 6 that essentially what we are dealing with is short-term pain which is going to result in long-term gain, and we are beginning to see the kinds of gains that I was referring to. Uphinde wancoma negalelo lomsebenzi oqhutshwa izisebenzi zakwa Eskom ngokusebenza kwazo ngokuyikhandla esikhathini lapho elakuleli libhekene nengwadla yogesi. We can see it in the numbers. What do the numbers tell us? So outside the fact that our lights are on for most of the hours of the day, we have seen that we have come out of a period of sustained no load shedding. That's significant. At multiple levels, significantly psychological in that we are beginning to illustrate that it's possible for us to come out of load shedding. Ngokwestatement sangempela sonto esishicilelwe yi-Eskom, uhlelo lokucishwa kogesi lizoze liqale kusasa ntambama ngehora lesine kuze kuba ihora lesihlanu ekseni ngolesithathu. Izisulu ezakhahlamezeka emlilweni kweshinye isakhiwo seMarshall Town eGoli zithi sekuphela izinsuku engama50 zafudukiselwa kwesinye isikhungo sokukhosela, kodwa manje zithola uhulumeni ngokufuna ukuyikhipha kulesikhungo ngendluzula. Isikhungo iHofflands Recreational Center ngesinye sezikhungo idolobha laseGoli elijwayele ukusebenzisa ukuhlinzeka ngezindawo zokukhosela zesikhashana kwabahlukumezekile, kodwa manje izisulu zithi ziyakhishwa kulesikhungo. Njengamanje angazi kumanje ngoba umbona ngidideke kanje, angazi ukuthi mabeqala bethi asiphumeni ngaphandle ngizoshonaphi. Asina ID, asina lutho bafike basishuthisa ama ID, akekho sinikeza ama ID, ingane ayifundi izihleli since angazi ukuthi egcineni sizothini. Izisulu zikhala ngokuthi alukho usizo ezisalithola ngisho ukudla kufanele zishaye iphakethe ukuze sithole ukuyethunjini. I remember a lot of people didn't have bank accounts because they couldn't afford the bank fees. So from the little that they did, they had it under their mattresses. So everything, as you say, everything was lost. Lesigameko sadlula nabantu abangama-79 kwathi abanye basala dengwane kodwa basemzamweni yokubuyisela impilo yabo esimweni yize kunzima. When I want to get money, I want to beg to my country. For right now, I don't have money. Even now, I'm waiting to get money here. But also, I'm thinking about the money is 2,000. The 2,000 is not enough.
like to make it respond to go to my country. Ikhomishana ephenya ngembangela yomlilo kulindeleke ukuthi iqale kulenyanga ukuphenya kanti izobe iholwa yijaji lenkantolo yomthetho sisekelo eselathatha umhlala phansi uSisi Khampempe. Isebenza semayini Mafube eMiddleburg eMpumalanga zifunga zagomela ukuthi izoqhubeka nesiteleka sazo ukuze kube ukuthi ithola ezikufunayo. Isebenzile aqaze umsebenzi ngesonto ledlule emva kokuthi ingxoxo zokwenyisola imholo zifinyelele kwanqengetshe. Isisebenzi zilaxaza umsebenzi zithi asiphathwa njengezinye izisebenzi zasemayini ithungela kanye nase-Exario. Zithi asikhokhelwanga imali ezathenjiswa yona. The workers did not bring about this issue. It was brought by the CFO and CEO. And we then think that it is not right for us to be part of that company but get nothing out of it. We are then calling for the CEO to really come to the party and sort out this issue. Workers are here working hard, making sure that this company is successful. In company it's ongasebenzi ngekahole kodwa isisebenzi aziqakala lokho. Abasebenzi badimanda amalokhu njani amahola angcono umqashi njengamanje asinika kona noma esingakhona ukuvumelana kona is the issue ye traveling where sifuna ukuthi asikhokhele itrip yokuze emsebenzini ne-issue ne trip yokuphinda emuva. Kusenjalo isikhulu zale mayini zikucizelele ukuthi zizimisele ukuqeda lesiteleka. We as Mafube are committed to continue to foster open and constructive dialogue with our employees and National Union of Mine Workers, and will continue to do so with National Union of Mine Workers to reach a solution. Lesisebenzi esitelekile zifunga ziyagomela ukuthi zizoqhubeka nalesiteleka kuze kube ukuthi kuhlangabezwana nezikufunayo. Bekunombhikisho ngaphandle kwenkantolo yemantshi yaseNice eWestern Cape lapho bekuvele khona owesilisa osolwa ngokubulala owesifazane abehlekisana naye uAnito beneminyaka engama-55 ubudala kusola ukuthi ushaye waze washona ngocelemba ekuqaleni kwalenyanga. Mbukelisa kwexayisa uma ngabe unenhliziyo esheshizwele ngalimbiko olandelayo. Esisenzo singena usini sibothusile abahlali benze umgushuzo ngaphandle kwenkundla esona sijuli sabo inqubo yobulungisa abathyola ngelithi iteketisa abenzi bobubi. She had to get a protection order a few months into their relationship. That should have been the violation, but the system is truly, it's something that needs to be rechecked because women are not safe anymore. And the fact that this community has always been protesting against the same thing. It's just repeat and nothing's been changed. Usapho lwexhoba lusamachekile sesisenzo. When we heard the news, obviously we knew what kind of person he was because this isn't his first incident where he killed a person, and we tried to get her away from him, but you know our opportunities and our actions failed. But she didn't, as a person, she didn't deserve to die the way she did. Inkqubo yesicelo sebheli somrhanelwa imisele umhla wama-31 kule imiyo lo gama esagcine luvalelweni. Kwindaba ze-SABC ndingusiphiwe Kobasi eNice. Beluphezulu uhwebo lwerandi emakethe namhlanje. Libiza u-18.90 edoleni lasemelika libe u-23.13 kupondo kanti lu-23.14 ku-euro. Ipola lasebotswana libiza R1.37. IJC ivale inkomba yezabelo iphansi. Igolide libiza $1,976 i-ounce, iplatinum yona ibiza $896 i-ounce, uoyela ongahluziwe ubiza $93.18 omphongolo. Mbokele umhlahlo wesimo sezulu uyalandela emva kwekhefu. Kwasa
kuyintokozo mbukeli ukuthi siphinde sihlangane njengoba sesikusho singana mahloni ukuthi ke sika ngamafu ongena engxenyeni ke esenyakatho lapha koPolokwane ungena eGauteng ongena eMpumalanga ngale kwalo libalele nje kabeni yaziyo ongena kwaZulu Natal phansi lapha eStern Cape lingabalela kanjalo nasengxenyeni ke esentshonalanga sika ngamafu oguno sentshonalanga kwehla njalo ongena eKapa kanjalo nalapha koGeorge ongena koPlettenberg Bay kanti ke masabela phambili siyobheka usuku lakusasa singaguquka izinto ziqhubeke nokusikaza ngamafu entshonalanga ngohamsana namancane amathuba emvula lapha eKapa ukuza njalo lapha koPlettenberg Bay ongena koGeorge kanjalo nalapha koGqeberha singawalindela lamathuba emvula kanti ke ikhona nenkunga sekuseni kakhulukazi maphakathi nalapha eStern Cape abe mancane amathuba ngohamba kosuku kakhulukazi lapha koMthatha okanye koEast London uyongena lapha kuSajonis kanjalo nesifundazwe seKwaZulu Natal singawalindela lamathuba kube umkhemezelo mongena ikakhulukazi lapha koPietermaritzburg okanye komkhonto sika ngamafu mongena futhi ke engxenyeni senyakatho libalele eGauteng uyongena koNorth West kanjalo ikakhulukazi ke nalapha eFreystata ubheka nje amazinga okushisa ebusuku namhlanje kuyofika kusasa kusempondo zankomo kuyabanda lapha kuSutherland kanjalo nokoKalvina ngale kwaloko libe phakathi kamnandi nje kuzo zonke indawo ezingapha entshonalanga uyongena lapha kwaPhindini phansi eStern Cape ngabanda kancane ikakhulukazi endaweni ephakeme uyongena lapha kuMakhado ngale kwaloko libe phakathi futhi manje kwaZulu Natal libe phakathi eGauteng kanjalo nako North West uyongena kwelaseFreystata emele koBhetali ithanda kuba phakathi ngohamba kosuku kusasa okanye ngophamo enhlamvu yelanga likhipha umkhovetsheni kakhulukazi lapha koGiyani uyongena koMessina uyongena koLephalale siyongena koNorth West koVryburg ngisho ngithi ke lobe lishisa likhipha umkhovetsheni eGauteng likhipha umkhovetsheni futhi mongena lapha koMaskrali kanjalo nakuzo zonke indawo ezilapha eTshwane koJohannesburg lithanda nje ukushisa uyongena koMelo lishisa uyongena kwaZulu Natal lishisa lapha eBergville eMnambiti ngale kwaloko futhi manje komhlaba yalingana koManguza siyongena lapha koRichards Bay lithanda nje ukuphola mongena eStern Cape nakuzo zonke indawo ezingapha ngaseningizimu entshonalanga lithanda ukuphola futhi ngivumele ngithi ke ngiyayithatha indawo benobusuku obuhle. Mbukeli usale kahle.